Sanibonani wengane zakwethu, ake ngiphinde futhi nginibingelele bese futhi ngiyanamukela kule channel ehamba phambili inkezo. Mina kupeza ngithuthu wakho manje bathi iLasbo namagumede. Mhlawumbe uma ngabe usemusho ingane yakwethu ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu baba sibheke lapha nezindaba ezihamba phambili. Ngifuna sibheke udaba oluthinta amabhinqa lapha insizwa ke ezikamaskandi, insizwa lapha ezithanda ke umculo wesintu lapha ke siyazi ukuthi ke indaba esikhuluma ngawo nobudaba olusematheni udaba oluthinta igcokamele uMthandeni umshove enkani kabanengane sizile phansi emdletsheni ke lapha ke insizwa nje lapha enye esingayisi ebizwa lapha ngamakhosi kamaskandi lapha insizwa siphamisa kakhulu umaskandi ezawubeka kuleli zinga elikhulu njengamanje lapha uMthandeni une-album azoyikhipha lapha ke kuleli viki esiyakulo lapha ke sibonile abantu bahlanga kule nkundleni zokuxhumana emva kokuvela lapha kwe-CD cover ye-album yakhe lapha insizwa uMthandeni umvuka amanqala lapha kwakhona ke ukuhlukana kwembono lapha abantu abaningi bafungaziliswa nje bancoma lapha ubuhle be-CD cover lapha ukuthi ke lo muntu owenza ama-CD cover lapha insizwa uMthandeni unyusa kakhulu izinga kule game. Ngithemba ngibona ke lapha enkundleni zokuxhumana ku-Facebook wakhona omunye nje noma abanye elinye ihlanza lapha likhombisa ukugxeka lapha ke impahla ezisetshenziswa lapha insizwa uMthandeni ngendlela ke ashuthe ngayo lapha ke ubhala ukuthi ke waze wavelela uwejini awu-highlightile ke lapha kwesinye sesithombe lapha nesasibuka uMthandeni efake lo jini lona kade ke ovele kwi-CD cover wasephinde ke yo-highlight nakwi-CD cover lapha. Angazi ke ukuthi mhlawumbe kuyinkinga mhlawumbe mangabe uwenza i-CD cover sokomele mhlawumbe uzofuna ke impahla engakazi ibonakala indawo, kodwa ke ngizoshela kuwena ungitshela ukuthi wena luthino lwakho uvo ngalolu daba. Mina ke ngaza kwethu elasibonisa ngiphuma kanjena ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.